Nina bezulu edume ningahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze-1 KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Lizobuyela ngelizayo lokubulawa kowe-hip hop. Undunankulu uphake impi yongqongqoshe. Kanti indodana yenkosi kwelokudlwengula udadewabo. Sanimukela kwindaba ze-1 KZN TV. Kuzokuba ngeviki elizayo ukulalelwa kwezicelo zebheyili zabasolwa abahlanu ababhekene necala lokubulala uKenan aka Forbes ekanye nomngani wakhe uTebelo Mkwena abadutshulwa babulawa bekuFlorida Road eThekwini ngonyaka owedlule. Laba bebevele kafushane enkantolo kamantshi yaseThekwini namuhla. Accused number one is Lindokuhle Mkhwanazi. Accused number two is Lindani Zenzele Ndimande. Three, Siyanda Idinyeza. Four, Mziwethemba Baby Gwaleni. Accused number five is Lindokuhle Mhlaliseni Ndimande. Lolu uhlu lwamagama abasolwa abahlanu akade bephindele enkantolo namuhla. Kumacala ayishumi ababekwa wona phambilini, uphiko lwezokushushisa namhlanje luphinde lwengeza amacala amabili, elinye lalo elokushintshisana ngemali ngendlela engekho emthethweni okuthinta umsolwa wesine uMziwethemba Gwabini kanye nabanye. There were 10 counts before this court. However, we have since added two counts now, count number 11 and count number 12. Count number 11, Your Worship, is in respect of accused number 4, which is Mziwethemba Evi Gwaleni, a contravention of section 4B read with sections 1, 7, and 8 of the Prevention of Organized Crime Act 121 of 1998, money laundering. Then, in respect of count number 4, it will be against Lindokuhle Mkhwanazi, accused number 1, accused number 2, and accused number 5. That will be the contravention of section 6, right with sections 1 and 8 of the Prevention of Organized Crime Act number 121 of 1998 as amended, acquisition, possession, or use of proceeds of unlawful activities, money laundering. Ukufakwa kwezicelo zebheyili nokulalela kwazo kube sekuhlehlela umhla ka-14 kuyona lenyanga. We have been in discussion with the management of the building, and we have agreed that in light of the interest that is there in this matter, this court may not be big enough to accommodate all the people who have an interest, and we have agreed that this matter will be moved to court 12 in this building. So the matter is therefore postponed to the 14th of March for the start of the bail application, but the proceedings will no longer be in this court, it will be in the next building, which is court 12, in the next court, which is court 12. So, gentlemen, the matter against you is postponed to that day. You will be kept in custody. All of you will have to go to Western Prison. Kusenjalo, abasolwa ababili ababoshelwa ezweni laseSwazini ngecala elifanayo elithinta ubulaka AKA nomngani wakhe okuSiyabonga Ndimande noMalusi Ndimande nabo bavelile izolo enkantolo. Icala labo lahlehlela umhla ka-12 kuMashi kuwona lo nyaka, kanti nabo kusalungisa izinhlelo zokuthi babuyise kuleli ukuzovela kanye nalaba abahlanu njengoba beyisikhombisa sebebonke. NguTebogo Sibisi wezindaba se-1 KZN TV ku-Channel 261 ngisenkantolo kaMantshi eThekwini. Ongqongqoshe beminyango eyahlukene kahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal baphume ngothula labo namuhla bekhulumisana nemiphakathi yakhe nomasipala iTheku ngey'nkinga ebhekene nazo njengoba beqhuba kumkhankaso waziwa nge-Operation Sukuma Sakhe. Labo ongqongqoshe baholwa kundunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube Ncube besendaweni yaseMolweni. Lo mkhankaso uza esikhathini lapho kwimiphakathi eyakhe lelo masipala ibhekene nengwadlo kwentula kamanzi nogesi ngenxa yesiteleka seyisebenzi zalo masipala engaphansi kwenyunyana iSAMWU. Kukhalwe ngezinkinga ezikhungethe umphakathi waseMolweni eThekwini ngesikhathi kuqhubeka uhlelo olubizwa nge-Operation Sukuma Sakhe. I-issue enye yami umbuzo enginawo lapha eLowa Molweni, bekune-project yaka-water ekade isebenza from iqale last year, kodwa manje isasebenzi akhona ama-security, but asazi ukuthi mina bengicela lolo lwazi. La eMolweni every week kubulawa umuntu. Iloku ngingenile lento ngathi inebhadi nami. This week esiphuma kulona kubulawe 2 and abanye babo babulawa eduze kwe-police station le esinayo eyi-satellite police station. Lolu uhlelo lukahulumeni lapho bonke ongqongqoshe beminyango besuke bethe chithisaka ukulalela izingqinamba ezibhekene nemiphakathi eyahlukene. Namuhla bebegxileke ezindaweni ezingaphansi kukaMasipala iTheku. Loyo ongumqondisi ehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe utshela umphakathi-ke obubuthene ehholo lomphakathi kule ndawo ukuba-ke babike lapho befisa uhulumeni angenelele khona. Siyanicela kakhulu malungu omphakathi ukuthi sisebenzise i-war room ukuzobika inselelo esibhekene nazo. Kufanele ukuthi uyobika kukhansela kwi-war room ngoba ukhansela uzothinta iminyango ebhekelele lokho njengo-social development, njengehhovisi likaNdunankulu ukuthi hayibo kunabantu abalala umndeni olala ungadlile nsuku zonke. Lolu hlelo lubanjwa nje isimo simanzonzo kuwona lo masipala njengoba imigwaqo igcwele udoti, amanzi kanye nogesi kakubonwa ezindaweni ezahlukene ngenxa yesiteleka sabasebenzi balo masipala abangaphansi kwenyonana iSAMU njengoba-ke befuna imihlomulo kanye namaholo afana nabasebenzi bomasipala abasezingeni loweTheku. Loyo ongumphathi kumasipala uthi-ke bazosukumela ukumiswa kokuqhubeka kwamaphrojekthi amile. Ngizwile mayelana nale project ekuthiwa iqalile laphana kodwa futhi manje ayisaqhubeki igadiwe ama security. Ngizobe sengiyabuza ukuthi ibibambephi leyo project ukuze sikwazi ukuthi siyisukumele. Imigwaqo nayo futhi siyayisebenza, mhlambe kungakuhle nje ukubeka ukuthi sesinama contract akhona esesiwaqokile enza umsebenzi obalelwa kwibillion lamarand ukudila nalenkinga ebesibhekene nayo eyesikhukhula. Basabalele iTheku lonke, babhizi bayasebenza. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Aphume ngomningi bawo amabutho enkosi yesizwe sakwaMachi kanye namalungu omphakathi ukuzokweseka indodakazi yenkosi eseyakhothama uSigisi Machi okusola ukuthi-ke inukubezwe ngokocansi ngumnewabo wabo wasendlini enkulu. Leli cala-ke liqulwa ke enkantolo kaMantshi eNqoli nogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Ekhuluma nezwe lezindaba umdidiyelo wamabutho uSibusiso Luthuli uthi baphume ngobuningi uzokweseka indodakazi yenkosi eseyakhothama ngoba bebona kunokuhudulwa kwezinyawo kuleli cala. Ziphume ngobuningi izinduna, amabutho kanye namalungu omphakathi esizwe senkosi yakwaMachi ukuzokweseka indodakazi yenkosi eseyakhothama uSigidi Machi okusolwa ukuthi inyukubezwe umnewabo wasendlini enkulu. Kanti leli cala liqulwe enkantolo kaMantshi yaseZinqoleni ogwini oluseningizimu nesifundazwe. Umdidiyeli wamabutho obekhona enkantolo ube eselandisa iziko lezindaba. Kunesigameko esehla komkhulu ebantwaneni benkosi eseyakhothama uKosomachi la kwavela khona ukuthi kunomntwana wentombazane wakandlunkulu oku-oreshiwe. So kwasekulandelelwa-ke into ethi kufanele kuyiwe emaphoyiseni, lwaqhutshwa kudaba sibone sekuphela unyaka udaba lumile kungekho lutho oluqhubekayo. Ingakho sizosabela nathi enkantolo, sifuna ukuzwa ukuthi inga udaba lubanjwa yini kube malungaqhubeki, ngoba phela-ke owayeboshiwe waboshwa lezo insukwana waphuma ukhona ungaphandle, kodwa lo okuyena wabo owayehlukumezekile usahlezi naleyo nhlungu usuku nosuku. And labantu baphila emgwaqweni owodwa and bayifamily, ziningi izinto ezibahlanganisayo. Abe namazwi lo awezwayo angamphathi kahle lokuyena wayevele ethinteka ngokuthi unukubezekile. Umdidiyeli ube esechaza ukuthi umgilwa uhlobene kanjani nomsolwa. Bawumndeni ozalwa bazalwa ubaba oyedwa, bahlukene ngabomama. Lo ukumnukubezwa uyena ozalwa uNdlunkulu uMagcino waNdlunkulu uMahadebe. Induna yesigodi saseHlalankosi ngaphansi kwesizwe sakwaMachi ithi kubakhathaza kakhulu ngokwenzeka kubantwana basendlunkulu. Siyinduna sila enkantolo sikhathazeke kakhulu ngokwenzeka Abantwana basendlunkulu kutholakala ukuthi omunye wasendlunkulu ureyiphe ingane yasendlunkulu. Kusiphathe kabi siyinduna lokho, futhi liphinde icala lidileya ngale ndlela lidileya ngayo, asazi kwenzakalayo, kodwa siyisizwe sifuna umthetho udlale indima yawo, ngoba lokhu kusiphathe kabi thina siyisizwe. Singajabula ma inkantolo ingathatha indima yayo. Ube esekhuza isihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Siyanxusa thina singabantu besilisa ukuthi abantu besifazane masibavikele, ngoba thina abantu besilisa ekugcineni masenza kanje kubantu besifazane sigcina sibukeka njengey'lwane. Ngiyafisa ukuthi lokhu okwenzekile enkosini uMachi nakwezinye izizwe kungaphinde kwenzeke, ngoba manje sesibukeka njenganey'lwane. Leli cala libe selihlehlela umhla ziyi-16 ku-Ephreli kuwona lo nyaka. Lo mbiko beniwethulelwa uZamando Sicele wezindaba ze-1 KZN TV ngisenkantolo eZingqoleni. Meya kamasipala wesifunda uThukela inkosi uNtando yenkosi Shabalala wethula uhlelo lokuphendula kwingqinamba zamanzi emphakathini waseBergville eMangwaneni. UShabalala uvuleke isakhiwo samanzi esibizwa ngeDukuza Water Treatment Plant ehambisana nohlelo lwamasipala KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli. Kanti uthi lena indlela yokuqeda ukwentuleka kwamanzi emphakathini. Imeya yomasipala wesifunda uThukela, Inkosi uNtandoyenkosi Shabalala, uthi uhlelo lwamanzi abezolethula namhlanje ludle izindodla zemali elinganiselwa ku-15 million wamarandi. Besizothula le project esibiza u-15 million ekhona la endaweni yaseDokoza ezosiza indawo ka-Ward 4. Lo msebenzi ebesiwenza-ke namhlanje siyathemba ukuthi uzoyixazulula inkinga ebeyikhona isikhathi eside abantu bengenawo amanzi, ngoba sikwazile ukufaka nama-stand pipe ukuthi awabe beqala abantu bewaphuza amanzi. Asizukugcina-ke lapho, sizoqhubekisa siye nakwamanye amawadi. Lesi bekuseyisiqalo nje. UShabalala uthi lolu hlelo luhlukile njengoba amanzi edonswa emfuleni. Umehluko phakathi kwalolu kade silethula namhlanje nalolu esalithula phambilini, lolu laphambilini kwakuyibizwa nge-spring protection, leli lwanamhlanje i-water treatment plant. So uma kuyi-spring protection siyasibheka isiphethu bese sifaka iphayiphi kukhothona kudonse kufakwa amathanga amakhulu, kubukwa i-gravity yendawo. Lana kade esisesithula namhlanje amanzi siwadonsa emfuleni endaweni ephansi, kudingeka amaphampa amakhulu abiza imali, ingakho nemali iya ko-15 million, ngoba kufakwa amaphampa amakhulu azophusha amanzi awakhuphula intaba ukuze abantu bakwazi ukuwathola, ngoba lokhu i-spring amanzi asuka phezulu aya phansi, kodwa kwi-water treatment plant asuka phansi emfuleni akhuphukele kubantu. Usihlalo womasipala KwaZulu-Natal, kafushane iSalga, uThami Ntuli, uthi inkinga yamanzi ithinta izwe lonke lakuleli. Cha, udaba ley'nkinga zamanzi olunga-affect isifundazwe sodwa kuSwaZulu-Natal. INingizimu Afrika inenkinga yamanzi. Kodwa bengigcizelela udaba lokuthi kufanele siwaphathe kahle, nanokuthi omasipala iy'sebenzi kufaneke ziwuphathe kahle umsebenzi ukuze ungaphazamiseki umsebenzi wabantu, abantu bahlale benawo amanzi ngaso sonke isikhathi. Esithokoza kakhulu la ukuthi size lapha namhlanje oThukela, inkosi izothula lo msebenzi, ngoba ikhombisa inqola iyasukuma iyahamba manje, noma sazi ukuthi ibifice umonakalo omkhulu, kodwa lo imali engango-15 million ethula namhlanje mina ibuyisa ithemba kubantu basoThukela ukuthi uThukela sezokufana naqala, ngoba ngangafika kule ndawo le kusaphethe abanye phambilini bekhala ngokuthi nanti idamu kodwa amanzi abanawo. Namhlanje ubukhona benkosi yesizwe saShabalala ewumeya siyawubona umehluko. Siyafisa nabantu-ke ukuba bangayixhumeli amanzi ngokungekho emthethweni ukuze inqalazinde khona iqhubeke ikwazi ukukhipha lo mthamo osukulindelekile. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube, ngikwaDukuza eBergville. Ake siye etolo nenebeselo, sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV, nina besilo nazo kuyizona ey'hamba phambili. Lizobuyela ngelizayo lokubulawa kowe-hip hop. Undunankulu uphake impi yongqongqoshe, kanti indodana yenkosi kwelokudlwengula udadewabo. Ngqongqoshe umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi KwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi uhambele indawo yaseKokstad kuyohlola ukwakhiwa kwezindlu zoxhaso kanye nokunikezela ngamatayitela ezindlu eseyiqediwe ukwakhiwa. Ngqongqoshe kuNkosi uthi lokhu bakwenza ngaphansi komkhankaso i-Operation Siyahlola abawuqhuba isifundazwe sonke sikaMthaniya. Uhambele indawo yaseKokstad ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ungqongqoshe wezokuhlalisa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi ukuyohlola ukwakhiwa kwezindlu zoxhaso kanye nokunikezela ngamatayitela ezindlu eseziqediwe ukwakhiwa. Uthi kumhlaba umxhwele ukunikezela ngetayitela kwisaguga esineminyaka engama-85 esithola itayitela okokuqala empilweni yaso. Ngijabule kakhulu ucontractor ukuthi uthe izindlu eziwu-252 uyobe seyiqedile, bese kuthi eziwu-48 asibalile izizathu ukuthi inkinga ikuphi, ngoJulayi walonyaka lo nazo ziyobe sekungena abantu bakithi, uyobe seyiqede zonke. Sakujabulela kakhulu-ke ngoba kulo operation siyahlola, sizobheka ama-officials ukuthi ayawulandela yini umsebenzi wentuthuko, siphinde futhi sizobheka no-contractor ukuthi bayaphuthuma yini benze umsebenzi ngesivinini. Onenyaka ewu-85 obekade siyothola itayitela ngokokuqala, bese kuba khona nawo no-78 nabanye-ke abano-60 bani, ikona-ke kade sizokwenza. Iqhuba uthi kugcwele imijondolo kule ndawo yaseKokstad, ngakho bazokwenza imizamo yokuyiqeda. Gcwele kakhulu imijondolo la, kade sizothula ucontractor ozosakhela izindlu eziwu-1003 ezokwakhela abantu bakithi abashoda ngezindlu eKokstad, sikwazi ukubakhipha emjondolo, ngoba ungqongqoshe wami umama uKhubhayi akayifuni nakuyibona lemjondolo, naye uthi uthethiswa umongameli ubaba uRamaphosa ukuthi abaphuma abantu abakhishwe emjondolo, ngoba lemjondolo malinile izulu kunetha impahla yabo idestroyeke oke kuqubuke imililo kushe impahla zabantu bonke, kuze kube nezifo ezenzakala abantu beshiswa umlilo baze bafe. Imeya kamasipala iGreater Kokstad ithi uhulumeni usebenza kanzima ukuqinisekisa ukuthi abantu banalo uphahla lokufihla ikhanda. Uhulumeni usebenza kakhulu ekuzikhandleni ukwenza ukuthi abantu bakithi babe nezindlu, futhi siyazi ukuthi izindlu is a security and comfort for abantu bakithi, nokuthi obekubalulekile ukuthi abantu bathi noma bekhela izindlu kodwa babe nawo amatayitela, okusho ukuthi kusesiqinisekiso nesigunyazi sokuthi le ndlu eyakhe nokuthi ifamily yakhe iyosheka i-safe noma ngase kuthiwa umuntu akasekho emhlabeni. Uthi indawo yaseKokstad yakhelene nomngcele waseLesotho, ngakho isibalo sabantu sigcina sisanda. Indawo yaseKokstad yakhele kafushane nebhoda yakoseLusuthu. Iningi labantu bayeza eKokstad ngoba idolobha elikhulayo, bezofuna amathuba emisebenzi, babe sebafuna phela ukwakhelwa nezindlu njengoba sebela. Kube sekunikezelwa ngamatayitela kwaba nezindlu eseziphelile. Lo mbiko beniwethulelwa uZamando Sicele wezindaba ze-1 KZN TV ngiseKokstad. Usomabhizinisi wasePort Dunford ngaphansi kwenkosi yakaMkhwanazi uLungile Gethake uqale kuhlelo lokusiza abafundi abaswele ngemfaniswano yesikole. Uhambisane-ke nenkosi ukwenza kwenkosi Mkhwanazi kuyonikelela kubafundi abangama-60 kwesinye sezikole samabanga aphansi esisedlangezwa esaziwa ngokuthi iPhalane. Usomabhizinisi wendawo odabuka ngaphansi kwendawo yabakhwanazi ePort Dunford uLungile Gatkate we-Gatkate Project uthi angeke abafundi baswele izicathulo nemfaniswano esikole esakhona uyena kule ndawo. Le ntokazi ihambisane nenkosi yendawo ukuyonikela ngesicathulo nemfaniswano esikoleni samabanga aphansi Inkosi Phalane Primary. Balingiselwa kuma-60 abafundi abahlomlile kulolu hlelo. Ngihambele kakhulu umphakathi waseDlangezwa, ngabona usizi kwezinye kwey'ndawo, ngase sithi siwu-Get Kate ake sifake isandla silekelele kube ne-initiative esizoyiqala, esesiyiqalile rather, yokuthi sibuyisele ey'nganeni, kakhulukazi kuma-foundation phase, but the aim is sizohambela zonke iy'kole zakaMkhwanazi. Kuthiwa charity begins at home. Before ngiphumele ngaphandle, ngiqale ekhaya, ngisilungise isimo sala ekhaya, ngoba indawo esikuyona kuno there's a lot of poverty as well. Inkosi nomkhandlu bebeyingxenye lolu suku obeluyinjabulo kubafundi, ikakhulukazi laba abangenawo umfaniswano ophelele. Inkosi esizwe sakwaMkhwanazi ikushayela ihlombe kakhulu okwenziwe yilo somabhizinisi. Kunabantu abamabhizinisi esizweni sakwaMkhwanazi nasesigodini sakwaMkhwanazi nje, sakhamuzi esingakwazi ukuthi sikhiphe isandla esilekeleleni iy'ngane zesikole, laba aba-unfortunate, abahlwempu, bekwazi ukuthi nabo bebevuka ekuseni bezize Bechazekile ukuya esikoleni ehambe nesicathulo esigqokile ne-uniform nje enhle e-right, akwazi ukubona ahlangane alingane nezinye iy'ngane khona esikoleni. Kanjalo nothishanhloko walesi sikole uthi abanye babafundi badonsa kanzima, yingakho bekuthakasela kakhulu ukwesekwa ngalolu hlobo. Konke lokhu sifisa ukuthi sikubonge kakhulu ukuthi kube khona umuntu olula isandla njengoba sisemphakathini esemakhaya. Siyadinga kakhulu i-support from abantu abanakho osomabhizinisi ukuba babuyisele emphakathini wakithi ukuba abantwana bethu bafunde kahle bejabule. Le nkampani ithembisa ukuhambela zonke izikole ezingaphansi kwesizwe sakwaMkhwanazi. Ezindabeni ze-1 KZN TV, kubikuthi Maphumulo eDlangezwa. Qondisa umnyango wezemfundo ngaphansi kwesifunda ke-King Cetshwayo uWelile Nzama uthi uma ezinye izifunda zikwazi ukuthola u-91% kwimiphumela kamatikuletsheni, lokho kusho ukuthi akukho ngabavimba ukuthi nabo bayithole imiphumela efana nalena. UNzama ukusho lokhu ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi ke kuqhubeka umcimbi wokuhlonipha iy'kole ngaphansi kwesifunda ke-King Cetshwayo ezenze kahle kwimiphumela kamatikuletsheni ngonyaka owedlule u-2023. Lo mcimbi ububanjelwe ehholo lesikole ke-Brackenham Primary e-Richards Bay. Kwimiphumela kamatikuletsheni ngonyaka owedlule, isifundo eKing Cetshwayo sikwazile ukuthi sithole u-83.4 amaphesenti, kwathi u-distinction babalelwa-ke ku-10,900, kwathi uhhafu abafundi abangu-18 ebebebhala umatikuletsheni bathola ama-bachelors. UNzama uthi ngalokhu bazama ukunciphisa isibalo sabantwana abangaphasi kahle ngemiphumela encomekayo. Sesifike kuleli zinga lokuthi ey'nganeni zethu esiyithathayo 50% wazo manje uthola ama-bachelors. Siyanciphisa manje ngapha kuma-diploma ney'ngane ey'ngenzi kahle. So-ke sithi asizobabonga othisha omkhulu, sizobabonga othisha, kodwa futhi singakhohliwe othisha abalaphaya kwa-ECD, othisha abalaphaya ema-primary kwa-foundation phase, ngoba ibona the who lay the solid foundation alama results sesiwabona, sesiwajabulela manje kwa-matric. Sizothi ke kothisha omkhulu sibanika inselelo futhi ukuthi basengenza kahle, basenga-improve kulokhu abakwenzayo. UNzama uthi ukuphumelela kwabantwana kuncike ekubambisaneni phakathi kothisha, abazali, ubuholi bomphakathi nezinye izinhlaka ezikhona emphakathini. Uma abanye kwezinye izifunda bekwazi ukuthola u-90%, nathi futhi siyisethela i-target yokuthi u-90% owethu. Lokhu ke kubiza ukuthi siphinde sibambisane sisonke nothisha omkhulu, abazali, othisha emaklasini, sibambisane nanemphakathi nje eyakhela izikole. Siyanxusa kuzo induna namakhosi ukuthi enze futhi aqiniseke ukuthi izikole zethu zi-functional. Siyanxusa futhi nakuwo amakhansela nakubo bonke abaholi abakhona emphakathini ukuthi imfundo is the responsibility of all of us. Ephetha, uNzama uthi kulonyaka bazogxila kakhulu kumakhono ukuze ke izingane zikwazi ukuthola amathuba emisebenzi. Lonyaka sigcizelela kakhulu emakhonweni, sigcizelela ey'fundweni ey'dingakalayo ze-21st century, the fourth IR, coding and robotics, sipromota i-mathematics. Sifisa ukuthi iy'ngane zethu esinikezwa zona okungenani uma sithi yenze kahle kwi-mathematics zonke y'thola u-50% and above kwi-performance yayo ye-mathematics, ukuze bezowathola amathuba okufunda ema-university, ukuze bezowathola amathuba okokwenza iy'fundo zobuchwepheshe, ukuze bazowathola amathuba okuthi kulama skills esilokhu sithi awekho ezweni, kube izona lezi iy'ngane ey'wathathayo lawo mathuba. Lezi ke izindaba ze-1 KZN TV, nginguSamukeliso Ngqulunga, Richards Bay. Ake siphinde futhi sithi shelele ey'tolo nenebesilo, sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nina besilo kwindaba zethu ze-1 KZN TV, nazo kuyizona ey'hamba phambili namuhla. Lizobuyela ngelizayo lokubulawa kowe-hip hop. Undunankulu uphake impi yongqongqoshe, kanti indodana yenkosi kwelokudlwengula udadewabo. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda leli ngu-18 rand 93 cents kuyidola laseMelika, bengu-20 rand 57 cents kwi-euro yase-Europe, libe ngu-24 rand 6 cents kupondo waseBrithani, kanti intengo yegolide ingu-2129 dollars 38 cents ounce, kuthi intengo kawoyela ongahluziwe yona ube ngu-82 dollars 4 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umkhandlu ezikamagebhuli Orlando Pirates neBafana Bafana Evidence Makgopa uthi akudikizi ngisho inqulu ngey'nkulumo zabalandeli bebhola kanobhutshuzwayo baseNingizimu Afrika ngaye kumbe indlela adlala ngayo ngoba yena wenza into ayifelayo ngayo ukudlala kuyibhola. Kusukela uMakgopa ebizwele kuBafana Bafana ebizwa kwi-Africa Cup of Nations e-Ivory Coast, imvunge ngaye nendlela angagadla ngayo ayikaze kiphole kubalandeli ey'nkundleni zokuxhumana. Nangesikhathi kuqhubeka ke-AFCON sokungumlando ukuthi uMakgopa usize kuyona eBafana Bafana ukuthi iqede endaweni yesithathu ibisalokhu iqhubeke njalo inkulumo-mpikiswano ngalo mgadli oneminyaka engama-23 23. Ake sibhekana sesimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushisa izikhotha zasedlebe kwawukoshanise mabedlana kwamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.